2 weeks back, when I was praying, I feel in my spirit that we have exhausted what we were teaching about. What next? No. Njengoba ubuka nje for the past 2 years. Sidlule into eziningi bazalwane. Lot of things. March 2020 kwaqala iCovid. Bahamba abantu left, right and center. Wena ngodwa sakhona. Sesafika iCovid, sesithukile, mhlawumbe nabanye khona wayese hey bona nje uthi hayi. Yabo lamathuna akuthiwa yimillion ambiwe goal kuseza naseKZN azombiwa shot nakhona. Abekho abantu ababethukile bazalwane. Nani right nani kholwa nje nithi hayi Nkosi izongcina ngiyazi. Wow, siyanibongela bazalwane. Le nto yayithusa wonke umuntu. Sithe saxa kweiloko. Hawu nanga umlutho. Sakusabuka ifilimu nje ku-TV. Abantu bethatha kwasana. Hawu nathula khona abalutha yini laba bazalwane. Ngabona uguilty nje emehlweni. Mina angihlele endlini yangibuka ku-TV. Kwaluthwa sanenkinga ukuthi sothengaphi. Sakugcwala endaweni eyodwa. Kwashiswa izitolo zamaPakistani. Lezi eziseduzane kade zisisiza bayilutha bayishisa. Sithe safika lokho nazi ikhukhula zangena. Zathatha abantu zabaphonsa lapha ya. But into engiyibukayo njengoba ngikhuluma nawe nje la. Sonke sisekhona samile. Amen. Zonke lezi zinto adlulanga nathi. Yeah. So uthi kumoya ingcwele November is a season of thanksgiving. Amen. Wonke umuntu la unento uNkulunkulu angambongela yona. Uma ungenayo lezi ebengiyibala ezinye zazo. Yes. Amen. Amen. Bazalwane siyamkweleta uNkulunkulu kumbonga. Siyamkweleta uNkulunkulu kumbonga. Ngakafiki nje into akwenzele zona. Abanye bathola imisebenzi la. Bazalwane abanye bayaphasa la kade omunye uthola ukuthi ngesikhathi engakakhonzi kahle into yakhe ingakacaci ubephasa kodwa uyabona lokuphasa lokho ukuthi ngoba nje ngeke ngiphinde manje baphasa ama flying colors. Amen. You owe God ukumbonga. Amen. So we have dedicated this month of November to a Thanksgiving month. Amen. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi wonke ama-Sundays aNovember masihlangana la sizobonga uNkulunkulu. Sizombonga ngesikhathi sethu. So akekho umuntu ozolova ngoba nesikhathi sakho uyambonga ngaso. Uzombonga ngesikhathi sakho, uzombonga ngemali, uzombonga ngempahla uma kuyingubo yokugqoka uze nayo so ithatha sinikeza abantu abayidingayo. So uNovember wonke it's a Thanksgiving month. Sibonga uNkulunkulu before abafundi babuyele emakhaya. Thanksgiving month. We must thank God. Even abantu abazofakaza bazobe bethi benza a Thanksgiving testimonies. Yes. Hallelujah. Amen. Uyazi ukuthi uma ngihlela lento nomoya ingcwele uthi even uyazi ukuthi abantu abazofakaza la bazoza ngokwama groups like ku Sunday school ufika ubonga uNkulunkulu bamela babonga uNkulunkulu ngaloko abangakubonga okuyi level yabo youth abadala obaba simbonga uNkulunkulu bazalwane the whole month of November sithi thank you. It's only 1 month. Yena usenzela 12 months wonke. Sina sombonga nje only for 1 month. Amen. Hallelujah. Amen. Mangikhuluma nje ngikhuluma about Thanksgiving ukuthi hayi inkonzo nikwenziwe Thanksgiving kamfundisi. No. I'm talking about Thanksgiving month where we say Lord thank you. Yes. Sonke sinezizathu la uNkulunkulu esingambongela zona. So asithatheni serious ke lensi dedicate ekuthenini we will come here and we will thank God. Even amaculo esizowacula ngibazwile abaqalile bakhuluma amaculo okubonga. And I said to my spirit, that's it Lord. Amen. Yonke into yethu, even offering, so besikhuluma nge-Thanksgiving offering. Ufakazi, Thanksgiving testimonies, izwi, Thanksgiving word. I-declaration prophetic, le apostle ade isho la Isaiah 51, it is a Thanksgiving and a prophetic word. Amen. Hallelujah. So asithwaleni ukubonga ngoba ave mubi umuntu ongabongi. Ave mubi. Uyazi mubi ngisho entweni encane
leyo ukuthi ngikunikeze igap emgaqweni bese ungayishaya le asayine etriangle leyo ukuthi ama light uyazi ukuthi kuvele kube ukuthi ngikudlule ngikubuyisele endaweni yakho. Hey cha bazalwane kubhlungu umuntu mengabongi it's painful. Awucabangeke uNkulunkulu afika kwenzela into bese uyaphuma uyobonga kwenye indawo ukuthi kuba njani kuyena. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu angaphinda amenzele umuntu owenza leyo nto angaphinda amenzele okunye okuhle. Omunye amenzele uNkulunkulu amvulele iminyango ahamba ubonga emadlozini. Ngikhuluma ngezinto bazalwane ezikhona. Omunye mhlazana uNkulunkulu wamenzela into enhle kube ukumgcina kwethu. Hamba jubalana. Akusona isibusiso uma sizokususa endlini kaNkulunkulu. Akwazi ukuthi angafika uNkulunkulu uthandaza ufuna umsebenzi akunika umsebenzi bese wona lo msebenzi ungabisakunika nje ithuba lo msebenzi nje ukuthi uzombonga lo okunikeze wona. Bazalwane. So mubi umuntu ongabongi. Ivesi lethu esihamba ngalo kulenyanga ilo leliya la Isaiah 51 verses number 3 lo esenza ngayo declaration. But today bazalwane I want to speak ngento ethi let them give thanks to the Lord. Amen. Hallelujah. So welcome to November, a month of thanksgiving. Isaiah 51 verses number 3, I will say it again, ngizolifunda ngedwa so that you will see ukuthi leli verse elokumbonga uNkulunkulu will declare it the whole month. The Lord will surely comfort Zion and will look with compassion on all her rooms. He will make her deserts like Eden, her wasteland like the garden of the Lord. Joy and gladness will be found in her. Thanksgiving and singing of joy or sound of singing. That is what we're going to do during this month of November. We will give thanks to the Lord in singing. Hallelujah. So praise is obaningi la in this month of November. Makulo kubonga uNkulunkulu azobe maningi. Nikhona kodwa bazalwane. Hallelujah. But let me start by saying bazalwane lokhu. Let's find Romans 1 verse 21. Before nje ngifunde leli verse la namhlanje, cela siqale ku Romans 1 verses 21. Angilifundanga ngesizulu. Ngicela ulifunda ngale version ela kimi bese usima angifundele naye ngesizulu. Romans chapter 1 verse 21. Mumbi umuntu ongabongi. Because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Please read for me. Ngokuba kuthebe mazwi uNkulunkulu, kabamdumisanga, kabambonganga njengoNkulunkulu. Kodwa balutheka ekuzindleni kwabo inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama. Nazi izinto ezithu ezenzeka if you do not give thanks to the Lord. Number 1, lithi iBhayibheli bathe bemazi uNkulunkulu. They knew God. Futhi bazi ukuthi lokho kuhle abanako kuvela kuyena bakuthole kuyena. Yabo bayazi. They knew God. And they glorified him not. Bangamdumisa. Baz. They knew ukuthi it is from God. Lento ngiyithole livele enkosini, but abamdumisanga. Laselithi bangambonga futhi. Nazi izinto ezenzeka kubona if they do that. Umuntu ongabongi kwenzeka lento eziwu2 kuyena. You will become vain in your imagination. Cela usho ngesizulu. Cela uliphinde nje lonke. Ngokuba kuthebe mazwi uNkulunkulu kabamdumisanga. Kabambonganga njengoNkulunkulu. Kodwa balutheka ekuzindleni kwabo. Balutheka ekuzindleni kwabo. Kusho ukuthi into abayicabangayo ayisayenzi sense is in vain
into abayicabangayo is nothing because ababongi. And the second thing, inhliziyo zabo zabanjani? Inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama. Yabamnyama, inhliziyo yomuntu ongabongi iba mnyama. If ungambongi uNkulunkulu nje, uba nenhliziyo awukhuleki because uyazi ukuthi yonke into we credit to you. Ukuthi hayi amandla ami, hayi ngivuke ngamandla ami, hayi ukuhlakanipha kwami, hayi imfundo yami, hayi imali yami. Your heart will be darkened. Hallelujah. Now, mawufunda iBhayibheli, I think 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 3. Uthi uPaul ngezikhathi zokugcina abantu bayo abazithandayo bese abale lezi izinto besethi nabangabongiyo in the last days. Abantu bazoba bangabongi, kusho ukuthi bazokwenzela izinto ezinhle kodwa bangabuyi ukuzobonga. Likhona bazalwane? So asimbongeni uNkulunkulu. Ngicela ngifundele uJona 2 verse 9. Kungabe ke nzima ukuthola uJona bazalwane, ubuya casha. Lo wayeNinive. Owayetharashish kade thunywe eNinive. Ngicela ngifundele u2 verse 9. Kepha mina ngiyakuhlabelela ngezwi lokudumisa. Ngigwalise engikuthembisileyo ukusindiswa kukuyo Jehova. Ngiyakuhlabelela ngani? Ngendumiso ngizombonga uNkulunkulu. Ngezwi. I will sing to the Lord. I will sing praises to the Lord. Hallelujah. Colossians 4 verse 2. Colossians verses number 2. Colossians 4 verse 2. Masasitholile sithi amen. Continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Where do you continue? In prayer. Should bazalwane, even our prayers kule nyanga fanele kube imithandazo yokubonga. Continue in prayer and watch in the same prayer with what? With thanksgiving. Qhubekani nithandaze bese niyaqhubeka futhi nibonge in prayer. Can we take just 30 seconds? Close your eyes and just thank God. Thank you, Lord Jesus. Siyabonga for your mercy, for your grace, for your love, for your kindness. Awuvumanga ukuthi basidwenge osikhiphe kuzo nosivikele kuzo. uNkulunkulu wethu ngabe siyamangala. Baba wethu namandla. Thank you for your love. May we give you praise namhlanje kuseni egameni kaJesu inhliziyo yethu igcwele ukufa. My God. Shana sela bayela bakasha. In the name of Jesus. Yes, Lord. 107. Amahubo 107. Sizofunda from verse 1. Ngesizathu sokuthi yinde le ndaba bazalwane ngifuna sifunde namhlanje. Sizoyifunda ngokwama points engiwabhalile. But ngiyathanda ukuthi sizofunde uverses number 1 ngoba konke lokho engizokukhuluma kwakheke ku verses number 1. Sesitholile bazalwane. Give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Bongani uJehova ngokuba muhle. Ngokuba umusa wakhe umiphakade. Father, bless the reading of your word in Jesus' name. Amen. Bazalwane, lela gama elithi give thanks, thanksgiving with siyada. It's one of the praises names. Elinye lamagama kumbonga uNkulunkulu kunamagama ahlukene asho indumiso. Amen. So uma ukhuluma ngeyada ukhuluma about giving thanks, kusho kubonga. Amen. Now let's take iBhayibheli, give thanks to the Lord nasisizathu, for he is good. Bongani uJehova ngokuba unjani muhle.
isizathu senza ukuthi simbonge ukuthi muhle. Isizathu senza ukuthi simbonge ukuthi muhle. Akusikona ukuthi ungipha umsebenzi, but umsebenzi uza ngemuva. Ukube ubengemuhle ngaba ngutholanga umsebenzi. Isizathu senza ukuthi ngimbonge ingoba muhle. Okwesibili ngokuba umusa wakhe umphakathi. Isizathu sesibili sokumbonga uNkulunkulu akusiyona imoto anginikeze yona ngo2022 ukuthi umusa wakhe umphakathi. Isizathu senza ukuthi ngimbonge ngo2022 akusikona ukuthi ungikhiphe esibhedlela kodwa ngoba umusa wakhe umphakathi. Isizathu senza ukuthi angikhiphe esibhedlela ingoba umusa wakhe umphakathi. Isizathu senza ukuthi ngimbonge uNkulunkulu namhlanje akusikona ukuthi izingane zami ziyakholwa kodwa ukuthi umusa wakhe umphakathi. Hallelujah. Bese uverses number 2 uzothi let the redeemed of the Lord kune version ethi tell their story. Laba abahlengiwe abake bayixoxe indaba yabo. Laba bazobonga uNkulunkulu ake bayibonge indaba yabo. In the month of November we're going to tell our story. Everybody in this house has a story to tell. Akekho umuntu ola kulendlu ongenayo indaba angayixoxa ngoNkulunkulu. Let the redeemed of the Lord tell their story. Hallelujah. Now, leli hubo lidila with 4 different groups of people. Kunabantu abane la kule hubo lonke abazobonga uNkulunkulu ngezinto ezihlukene nezinto ezingafani. But ukuthi angithi ekseni zonke lezi zinto siyangena futhi sonke kuzo. In as much as sihlukene kukhona abambongela lokho nabambongela lokho kodwa zonke lezi zinto kahle kahle lezi ngizokhuluma ngazo ezine sonke sinaso isizathu sokumbongela zona. Amen. Awunikhona kodwa bazalwane. Now leli ubo lidila with different 4 groups of thanksgiving. Noma of things that God has delivered us from. Kunezinto uNkulunkulu asikhiphe kuzo ezine ezitholakala la kuleli hubo. Engifuna ukuthi sibheke bese siyathandaza. Hallelujah. Before sifike kweyokuqala leli hubo maliqala liqala ngokubonga uNkulunkulu ngokuthi liqala with exhortation to us to give thanks unto the Lord. Hallelujah. Then the basis of our thanksgiving is this two ukuthi muhle. Bazalwane ukuthi unjani uNkulunkulu muhle. Okwesibili ukuthi unjani umusa wakhe umphakathi. Zonke ke lezi zinto engizoyibala ezine zakheke kulento leyo ukuthi muhle. Umusa wakhe umphakathi. Awunoma ungasayitholanga umsebenzi ngo2022 kodwa yena muhle. Noma ungasayitholanga imoto kodwa yena muhle. Bazalwane noma ungakhanga umuzi ngendlela kade ufisa ngayo kodwa yena muhle. Noma abantwana bakho bekudelela kodwa yena muhle. Ayikho into eyenzeke empilweni yakhe emsusa esihlalweni sakhe. Even our sins awamsusa esihlalweni sakhe. Hallelujah. Now the basis of our thanksgiving ukuthi muhle nomusa wakhe umphakathi. So yonke lento soyikhuluma yakhelwe kulezi zinto. Muhle Jehova muhle. Athi una uJehova muhle. Uyinqaba ngosuku lenhlupheko. Yabaza abaphephela kuye. Uyabaza abaphephela kuye. Title of my message ithi let them give thanks to the Lord. Yes. Let them give thanks to the Lord. Into yokuqala noma igroup yokuqala uma ufunda babumlangeni from verses number 2 asilibheke leli hubo from verses number 2 uzuyofika ku verses number 9. Lento yokubonga ikhuluma nomuntu okhululwe noma obonga uNkulunkulu from ukudingiswa kade ekuko, from ukulahlwa kade ekukho. Bese kwesibili the very same verses 2 to 9 ikhulume nomuntu obonga uNkulunkulu ngokuthi kade ehlakazekile manje useqoqiwe wabuyiselwa waba settled waba established wazinza. There are people in this house who have been banished. There are people in this house
akade be all over the whole year begalavanta bengenayo into eqoqekile ebukholweni kwabo. Kodwa namhlanje this group of people izophakamisa ukubonga uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ngicela siwabheke lamavesi ngisho ngathi sofunda ngokwezigaba ezine lezi engikhuluma ngazo ngoba leli hubo lihlukaniseke izigaba ezu4 abantu abahlukene abane la ababonga uNkulunkulu ngalezi zinto. The first group of people ilaba abambonga uNkulunkulu ukuthi ubabuyise ekudingisweni nasekuhlakazekeni. Bakhona abantu abake bangena kulezo zinto la kulonyaka. Cela sifundeke bazalwane verses number 2. Let the redeemed of the Lord say so, whom he hath redeemed from the hand of an enemy, and gathered them out of the lands, from the east, from the west, from the north, and from the south. Uyabona ukuthi labantu ababehlakazekile begcwele yonke indawo, they were all over, they were banished. Bese verses number 4 athi they wandered in the wilderness in a solitary way. They found no city to dwell in. They were hungry, they were thirsty, their soul fainted in them. Then they cried. Nansi engiyithandayo ngalabantu bo4. There's one thing that is common about abantu abazobonga uNkulunkulu ukuthi they cry to God. They cry to God. They cry to God. The only way to be rescued indlela yokukhishwa esimweni is to cry unto God. Is to cry unto God. Nkosi, have mercy on me. Have mercy upon my house. Have mercy upon my family. Have mercy upon my life. The only way for God to respond in your situation is to cry. Yes. They cried unto Lord in their trouble, and he delivered them out of their distresses. Nanso into ayenzile uNkulunkulu, verse number 7. He led them. Bebedukile labantu angithi. They were wandering ehlane. Belashwa abantu bedingisiwe, besusiwe. Leli gama bazalwane elithi banishment lisho the punishment of being sent away from a country. Lisho kususwa in a certain position. Uyobekwa in a foreign land. There are people here akade beshiyiwe abarejectiwe. Nakade be lonely for the whole year. Nabakade bezizwa bengazathi balahlwa abantu. There are people in this place engikhuluma nabo namhlanje nabantu abarejectiwe la. Kunabantu who felt lonely, sometimes they felt left alone. Kunabantu abake baba wonke omidla yodwa la. Abake bacabanga inqumo ezingezi imthokozisa uNkulunkulu ngenxa ye level of loneliness bebodwa. Kodwa namhlanje lithi iBhayibheli mofunda uverses number 7 lithi and God led them forth by the right way. The reason you are here is because you have been led the right way. Ingoba uholwe ngendlela enhle nendlela eqondile njengokula. And he delivered them. And he led them forth by the right way that they might go to a city of habitation. Wabahola. Utohlabelelayo uyabahola endleleni. Uyabathwala bakho uyabahola endleleni. Webazalwane uyazi ukuthi labantu loluhlobo lokuqala engikhuluma nabo abantu laba abazwele ukuba bodwa. Kodwa kuthebe phakathi kokuba bodwa benomzwangedwa bezisandla sikaNkulunkulu. Sibabamba. Athi uIsaiah ngikubambile ngesandla sami sokunene njengokores. Uthi ngiyophahlaza izizwe ngawe. Wabahola endleleni. The fact that you are here is because uNkulunkulu ukuholile wahamba nawe. Tohlabela uyabahola njalo endleleni. Uyabathwala bakho uyabahola endleleni. Akavumanga nawe kanti ufana nemvu yolahleka ehlane. Kanti wandarisha ungazoshonaphi. Kanti wandarisha ungazi ukuthi enkingeni obhekene nayo uzofonela bani because bonke abantu babukeka bekhehlelile bakurejecta kodwa kwafika isandla esinamandla. Sakubamba sahamba nawe. Hallelujah. Njengemvu yolahleka kade idukile. Umaluse seyibona uyagijima. Njengendodana yolahleko elithi iBhayibheli ubaba uyakazanga indlela wayevuka njalo ekuseni aqalaze leyashona ngakhona. Nathi kade sinjalo. Abantu kade beshile. Abantu kade behlebile. Abantu kade besikhulume kabi. Kodwa kwafika isandla esinamandla. Sasibamba. Sahamba nathi. Atohlabelela uyema nathi. Uye manathi uNkulunkulu bakhona yini abantu abazokwa ngoNkulunkulu namhlanje abathi I was banished, I was dispersed, but the Lord saw me through. But the Lord saw me through.
ngeke ngazizwa ngingedwa, but the Lord saw me through. Verses number 8. Oh, that man will praise the Lord for his goodness. For his goodness and for his wonderful works to the children of men. Verses number 8, 9 ngiyawuthanda ngesizulu. Cela ungifundele verses number 9. Ngokuba usuthisa umphefumulo olangazelelayo. Into ayenzile uNkulunkulu uvele wasuthisa umphefumulo. Uvele wangigcwalisa ngangasibona nesikhala sabantu abangishiyile. Ngangasibona nesikhala sabantu abanganginakanga kade ngidinga usizo. Have you ever been in a situation where you needed help and the people obucabanga ukuthi banalo usizo bangakuniki lelo sizo benalo? Uthi umbhali, he satisfies my soul. Hallelujah. He satisfies the longing soul and fill the hungry soul with goodness. That is the first group. These people are people who got rejected this year, but God has gathered them. Funda verse 3. Funda verse 3. Labantu bebelahliwe beyimhambima kodwa wabaqoqa nengqondo yabo kade ingakwazi ukufocus entweni eyodwa, ubebamba into eziningi kungaphumeleli ngisho eyodwa. Awukodwa lo uNkulunkulu esimkhonzayo gathered them. Wabuyisa ama plans, wabuyisa inhlelo zakho, wabuyisa ingqondo yakho. Now you are settled and established. Verses number 3. Baqoqile. Wababutha emazweni ekulahlekeni kwabo. He called them. Enyakatho naselwandle. Labantu bebe kwi dry land babugumede. Because xolani ukudingiswa, uyakwazi ukudingiswa emakhaya, thina sikhulela emakhaya. Uma udingisiwe udingiswe inkosi, kusala magebede emzini wakini. Because inkosi isuke ixoshile endaweni. Thi usibani wadingiswa. Wahamba, waxoshwa, waphuma endaweni. Abane mayikudingisa ingena ndaba ukuthi uzoyapi. That is the case for these people. Bazithola bekwi dry land. Bazithola besogwadule besehlanga. Besendaweni eyomile engenalo usizo. Hallelujah. When nothing moved. Mhlambe this year nothing moved empilweni yakho. Uthe uyazama, uyanqonqoza iminyango yangavuleka. What you are apply wangabizwa. Mhlambe nothing moved ekhaya lakho. Kade khuluma nge-stagnation. Mhlawumbe uyazibuka uyazikala, uyabona ukuthi I'm still on the same level. Mhlawumbe futhi I'm even worse. You were in a dry land. Kodwa Ezekiel, prophesy upon these dry bones. Khuluma phezu kwalesimo. Lamathamba sengaphila yini na? Hallelujah. To David noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa. That's a dry land. That's indawo eyingozi abehamba kuyo. Uthi kodwa wena wamanami. Labantu, they were in an enemy's country, but God rescued them. Satan ubacisha wabantshontsha labantu engikhuluma ngabo. Wena ubuka iveg yokuyeka ukukholwa. Because uSathane ubesitshela seqedile ngawo. Hallelujah. Cela ngifune Deuteronomy 30 verses number 4. It's very important verse. Very important verse. Deuteronomy 30 verses number 4. Sakhuluma ngalaba nje abaxoshiwe nalabo abangafunwa. Kodwa uNkulunkulu bahlanganisile. The Lord will gather you. Deuteronomy 30 verses number 4. Uma ekhona oqoshelwe nasekugcineni kwezulu, uJehova uNkulunkulu wakho uyakubutha khona. Uma ekhona oqoshiwe under the heavens. A person that is rejected under the heavens, the Lord will gather you from your situation. La ukhona, la uxoshwe wakhona. uNkulunkulu uzokulanda khona. Owakwalanda uMefiboshethi. Walanda endaweni yomxoshwa, walanda endaweni yabantu abalahliwe.
endaweni ebizwa ngokuthi iLodibar wayekade sebekwe khona esehleli nenkubela ehleli nabantu abaphelelwe ithemba nabantu abagive uphile nabantu abanganakiwe nabantu abangenabane lithi iBhayibheli umusa kaNkulunkulu wamlocate from the Lodibar mayefika incebo kaNkulunkulu ithi ukhona inosele endlini kaSawuli ukuze ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan umefibhoshethi ngini mina nginje file khona abantu asebeyidelile la ukuthi mina ngiyoba inkomo edla yodwa futhi sengize ngavuma. You have a reason to thank the Lord. Unesizathu sokumbonga. And the second group of people ababonga uNkulunkulu ilaba kade bethunjiwe beboshiwe. Amen. Mofuna verses number 10 to 16 ukhuluma ngabo labantu. Verses number 10 to 16 uzathi bebehlele endaweni yobumnyama bebeboshiwe behlele endaweni yobumnyama into ebibabophile yini akusiyo uNkulunkulu kodwa izenzo zabo zokungamlaleli uNkulunkulu. Kodwa ngoba uNkulunkulu unomusa uyabakhulula khona kunjalo. Webazalwa ziningi izinto ezisenzile eziphambene nentando kaNkulunkulu sazifaka thina kuma prison nakuma captivity kodwa uNkulunkulu wasikhipha. Ngicela siwabheke lama verse from verses number 10 to 16. Such as sit in darkness. Yababona laba ilabo bebehleli endaweni yobumnyama and in the shadow of death, being bound in affliction and iron. Nasi sizathu ke senza ukuthi baze bangene kulamajele. Webazalwana khona izinto esiyibophe thina ngazo. Nikhona khona izinto esizenzile esiyibophe thina khona amajele esiyifake kuwo. Khona ugibe esiyifake thina kulo. Inkinga yethu asakwazi ukusikhipha. Nasi sizathu la ku verse number 11 esenza ukuthi bangene la kule ndawo yobumnyama. Because they rebelled against the ways of God and condemned the counsel of the Most High. Therefore he brought down their hearts with labor. They fell down and there was none to help. Tell me verse 11 iphela. Verse 11. Ngokuba babephambene namazwi kaNkulunkulu. Babesidelele isiluleko sophezulu konke. Okay. Bazalwane, laba baboshwe ama actions abo. Amen. Baboshwe izinto abazingenise bona kuzona. Nikhona kodwa namhlanje kuseni? So, laba bahlala in darkness nasemgodini emnyama. Beboshiwe, bebanjwe ugibe nokungalaleli nesono. Khona izinto esingene kuzo asakwazi ukuphuma manje. Bazalwane? So, because yale affliction nalokuhlushwa ukuhlubuka uNkulunkulu. But I like the verse, I think verses number 16. Ukuthi khona kunjalo sizofuna. Khona singenile entweni esifake kuzo ngokungamlaleli uNkulunkulu. Kodwa ngenxa yokuthi sizobonga uNkulunkulu. Sesibonga abantu abaphumile kulezi zinto. Sesibonga abantu abakhululiwe. Lithi iBhayibheli uphulile ngisho amasango. Uphula amasango ebrass. Ngicela ufunde verses number 16. Ngokuba waphulile amasango ethusi. Njengoba sila sizobonga uNkulunkulu kunezinto nezono ebesibambeke kuzo. Sangakwazi ukuzikhipha kuzo. Kodwa ngoba uNkulunkulu unomusa nokuthi unenhloso ngempilo yakho. Lithi iBhayibheli uphula amasango ethusi. Amasango amele into enegunya phezulu kwempilo yakho. Amasango amele iauthority phezulu kwempilo yakho. Kunezinto kade zisibambile, kunemkhuba nama-addictions kade singena ko. Kunempilo kade siyiphila esingazi ukuthi besozikhipha kanjani ko. Kodwa uNkulunkulu emuhle namhlanje kuseni uzophula amasango ethusi. Uzophula izinto esibambelele ukuthi singakwazi ukuyikhipha ngamandla ethu. Sinesizathu sokumbonga. Ngoba amasango ethu siwabambile waphakamisa.
lithi iBhayibheli waphula amasango ethusi ekade esivalele. Athi umbhalo wencwadi yamaHubo athi siphunyukile okugibe njengenyoni. Akuphelanga ogibeni kuphela ukuthi siphunyuke, kodwa sithe masiphunyuka ugibe lwaphuka thina saphunyuka. Ngizothi mina namhlanje ekuseni angazi ukuthi ubanjwe yini, but you have escaped. Kunamandla okuqashuluka kulento ekubambile, kunamandla okuphunyuka kulento ebophe impilo yakho. Athi umbhalo wamaHebheru masigijime ngokubekezela sibhekile emgomeni uthi sishiye nesona esithandela kangaka. Uphula amasango ethusi kuma addictions, emkhubeni esiyenza ukuphula amasango ethusi, phula amasango ethusi. He has broken the gates of brass. Qhubeka. Waqhuba imigoqo yensimbi. Imigoqo yensimbi izinto ekade zikuvalele. Mhlawumbe omunye ubevalelwe imigoqo yekweleti. Mhlawumbe omunye ubevalelwe imigoqo yokugula. Mhlawumbe omunye ubevalelwe imigoqo yesono. Hayi mina ngiyazi ukuthi ufake wena kulezo zikweleti. Kodwa lo nkulunkulu esimkhonza uyayiphula ngisho imigoqo. Uyayiphula ngisho insimbi. Ya bazalwa, there is power okuphula imigoqo. Kunamandla okuphume ekweleti. Kunamandla okuphuma esonweni. Kunamandla okuphuma eguleni. Kunamandla. Let the redeemed of the Lord tell their story. Angazi ukuthi uNkulunkulu ukhiphe kuphi. Athi ohlabelelayo wangikhipha odakeni, wangithatha wangiklina wangiphakamisa, wangihlalisa namakhosi. Umefibhoshethi esehlele etafuleni, inkosi eyikade imbizele kulo, akubonakalanga ubunyonga bakhe ukuthi ukhubazekile enyaweni, because kwakunendwangu eyimbozile ubunyonga bakhe. Oqhamukayo bembuka ngasenhla ubukeke efana nabanye, kanti ngezasi ukhubazekile. uNkulunkulu uyawafihla amahlazo akho, uNkulunkulu uyakufihla ukuhluleka kwakho, uNkulunkulu uyakufihla ukuthi wena kunesona esakuhlula, because kunendwangu yomusa. Inkulu ebesihlabelela namhlanje lithi nengubo siyinikiwe ivele ezulwini. You have escaped. Phula amasango ethusi. Hey bazalwane, hey asihlubuludeleni. Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Wena kwakho kuhlubulundela. Webaza uPetro waphuma amasango avulwanga uyena. Kodwa kukhona uaction owadingeka ukuthi awuthathe yena. Ngesikhathi eboshiwe sekuvuleka amasango babugumene. Lithi iBhayibheli ingelosi yayimhola, yamdlulisa eqoqweni lokuqala. Wayitshela ukuthi uyaphupha. Waphinda wadlula kwelesibili. Wabona amasango futhi ephinde evule. Amasango ayengavulwa uyena, kodwa yena wayelandela. Weba lento uNkulunkulu azokukhipha kuyo awuzozikhipha wena. Wena okwakho ukuthi ulandele. Wena okwakho ukuthi udlulundele. I know ukuthi isono siyathandela. I know ukuthi ukuhleba kuyathandela. Mhlawumbe uboshwe injele lokuhleba. Abantu abasakwazi ukutshela izifuba zabo because kunehashe lakhahlele esifeni. Kodwa namhlanje there is grace to follow. Lithi iBhayibheli uyaphula imigoqo yensimbi. Okwakho wena ukuthi mayisiphuliwe bese uyahlulundela ulandele. Bese wena uyafohla. Njengoba uNkulunkulu ukufohlela njengokufohla kwamanzi amaningi. Yinye into common kulabantu. They pray to God. Let them give thanks to the Lord. This is the second group that must give thanks to the Lord. The Lord has broken the chains of sin. The Lord has broken the chains of sickness. You are my witness. Amen. Yes. Kunabantu la abake bagula. Mhlawumbe umunye wagula wazwa ngamatshela ngisho abantu. But uNkulunkulu has broken the chains. Kunabantu abake bangasebenza la for years. But the Lord saw them through. He broke forth. Amen. Waphula imigoqo yokungasebenzi.
waphula ijele longasebenzi, waphula amakhamandele ongasebenzi. There is a speed. Ngicela ngithi there is a speed. Ispeed ozohamba ngaso mawuphuma webazalwane asafani nolamthuthu. Ulamthuthu noma usukhululiwe uyaqhubeka ume la okade uboshwe khona uje usaboshiwe. Kodwa uNkulunkulu usinikeza ispeed samahashi. Kunabantu abazogijima ngespeed to recover what was lost. Ngizokubuyisela iminyaka edliwe isikhonyana. Kunezinto uNkulunkulu azozirecover kufanele kube usukuzona manje kufanele kube usunazo kodwa ngenxa yomoya oyidelay usathana ubekade eyibambile kodwa ngenxa ukuthi usukhululiwe obugibelo waphukile wena waphunyuka. God will grant you speed. God will grant you speed. Uzo apply namhlanje ubizwe next week. Amen. The following month uphinde futhi escalate uthole enye post engaphezulu because you have been in this mountain for too long. You are due for an upgrade. Yeah. Hallelujah. Amen. And I think that group of people, they are from verses number 17 to 22. Laba-ke uNkulunkulu bambongela ukugula oke kwasemzimbeni yabo. Their sicknesses and distemper of the body. Bake bagula. Yini enza ukuthi bagule? Enye yezathu zezono zabo, enye yezathu zokugula kwabo ukungalaleli. Yes. Uyakhumbula uJesu khona la ekaphilisa khona umuntu, mayefika kuyena umuntu okade egula, you will expect ukuthi uzofika athi you are healed. Wavele wathi your sins are forgiven. Esho umuntu ogulayo, ethi izithethelelwe izono. Kodwa uyagula. Udinga healing noma udinga ukusindiswa? Healing kodwa kuthiwa your sins are forgiven. Kunezinye izigulo nezifo esizithola ngoba singamlaleli uNkulunkulu noma singenzi kahle. Khona umuntu okwazi agule nje eguliswa umona nje umgulise nje umona. Ngangabona enye into ebhalwe ngaze ibhalwe kuphi ethi uyazi ukuthi ngibona imoto kamakhelwane ye furniture cishe ngaquleka kanti ubezobona umngani wakhe. Yini emqolekisayo? Ecishwe waquleka umona kusho ukuthi. Omunye mhlawumbe umakhelwane uthi ujwayele ukumsiza. Mhlawumbe umakhelwane uyafika kuwena babumalinga azoboleka imali. Kuyaba usethi hawu usethe imoto imali zethu zonke lezi. Uyabona ukuthi ubumsiza wena mhlawumbe ngemali ye5. Ucabanga ukuthi imali yakho ye5 isinganele ukuthi akwazi ukuthenga imoto. Khona ukugula ngisho ngakulandela ispecialist aphesheya ongeke uze kulapheke umona. Akugula umuntu admit esibhedlela basa athe bache kodokotela ukuthi yini akutholakala lutho. Kanti sifo ekuthiwa umona. Hey, uma yaquleke. Iqulekiswa nje ukuthi ingane kamakhelwane kuthiwa ithola umsebenzi. Ngeke ke salala ke lapho. Ngeke salala. Le group of people enye yezathu zokugula emzimbeni. Ayithi sibonga uNkulunkulu. Khona umuntu oke wagula la, abazali bayaphila. Akekho ke wagula la ngithi. Kulonyaka nje akekho noma uke wagulelwa. Oh wow, praise God. Ngathi ngishumela kubantu abarong. Alikho elinye isonto eliseduzane labantu abake bagula physically. Hawu kanti ulovile enkonzweni wathi uyagula nje. Emsebenzini wathi uyagula nje. Hawu bazalwa ngathi nithenge incwadi zadokotela. Nithi niyagula. Wagula umfundisi. Amen. Right. Laba bantu our sins or their sins brought sickness. Yes? Amen. They wrong themselves. Bazikwaze ngowabo. But little Bible, when they prayed, sickness is removed. Ngicela sifundeni ke bazalwane khona sizovala verse 17 to 22. Igroup yesithathu le yababonga uNkulunkulu ngokuthi bahlenge eguleni.
bahlenge embhedeni wokufa. Khona abantu abangena esibhedlela ngale waphathwa yikhanda wena, kwakhona ba-admithwayo ngalelo khanda wena wanga-admithwa, bashona wena waphila. Unesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Khuluma nabantu abanjalo ke namhlanje, uke wagulelwa ingane, wangazi uzokwenzani, ingane yakhe ke yalinyazwa, watshela ukuthi izoshona, kodwa uNkulunkulu wayiphilisa. Hayi bazalwane, sinesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Wena ucishe kwaginqika nemoto, wena ucishe kwashayiswa imoto, ukugula kwahlasela ikhaya lakho, lithi iBhayibheli kwakhuphuka kwakhuphuka kwafika emawindini. Unesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Verses number 17. Babeyizithutha ngenxa yeziphambeko zabo, ngenxa yobubi babo babehlushwa. Yeah. Umphefumulo wabo wenyenya konke ukudla, basondela emasangweni okufa. Bacishe bafa labantu. Wena uke wa-admit wacishe wafa. Wena uke wagula emzimbeni wacishe wafa. Verses 19. Basebekhala kuJehova. Abakhala uNkulunkulu. Bakhala kuJehova. Wabakhulula ezinsizini zabo. Verse 20. Wathuma izwi lakhe wabaphilisa. Uthe uNkulunkulu ebona ukuthi sebebheke ekufeni, wabona ukuthi bazontshontshwa isitha ngoba abakayiqedi assignment abalethele yona. Wayesephuthuma uNkulunkulu esezulwini wathumela izwi. Wangaya yena wathumela izwi, because izwi line-authority efanayo noNkulunkulu. Wathumela izwi wabaphilisa. Namhlanje kuseni we are sending the word of God upon your situation. Sithumela izwi esimweni obhekene naso, ekhaya lakho sithumela izwi, kubantwana bakho sithumela izwi, ngoba linamandla okufika la wena ungakwazi ukufikelela khona. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wababona ukuthi sebebheke ekufeni, wathumela izwi wabaphilisa efweni zabo. Amandla ezwi ukuphilisa, izwi liyaphilisa. These people bagulile, but God sent his way and he healed them and he delivered them from their destructions. Hallelujah. Hallelujah. Ngaphezu kwaso sonke isimo naso, thumela izwi. Phezu kwesimo obhekene naso, mhlawumbe uconfused, mhlawumbe awazi fanele wenze njani, thumela izwi, speak the word. Yathi induna ngelinye ilanga kuJesu, yathi weJesu, you don't need to come to my house, ngoba ngiyi-understand i-authority, ngumuntu we-authority. Khuluma izwi, inceke yami izophila. Izwi linamandla okufinyelela ngisho la wena ungekho khona. Izwi linamandla okuxazulula into wena ungeke uyixazulule ngamandla akho. Izwi likaNkulunkulu bazalwane liphilile. Ithi incwadi yezenzo lakhula landa laqoba izwi, because once walithumela izwi, ithi iBhayibheli uNkulunkulu uvela lilinde esezulwini ukuba alenze. Uyalinda ukuba lenze izwi lakhe. Uvela lithumele besayama. Alibuke liprosperisha, alibuke likuvulela iminyango, alibuke likuxazululela inkinga izwi lakhe, because izwi kaNkulunkulu linamandla bazalwane. Ukukhuluma kaNkulunkulu, uyazi ukuthi izwi uliphakamisele even ukudlula amagama akhe. Ngendlela lithemba ngayo uliphakamise kwadlula amagama akhe. He is Jehovah Jireh, he is Jehovah, lingaphezu kwamagama akhe izwi lakhe, because line authority. These people have been sick, but God healed them. Ingako kumele sizombonga uNkulunkulu with our sacrifices. Amen. And the last group of people ekufanele babonga uNkulunkulu ilaba abasindise ezingozini. Engozini ezinzima, engozini ezibuhlungu, engozini ezinkulu, kodwa uNkulunkulu wabasindisa. Cela sifundeni verse 23. Sehle njalo bese siyathandaza. Verses 23. Verse 23. Behlela elwandle ngemikhumbi. Bathengiselana emanzini amakhulu. Laba babona imisebenzi kaJehova nezimangaliso zakhe ejuleni. Laba ke bazalwane badlule entweni ezinzima. Amen. Abathi bebeqala bexoxela zona zedla inyembezi. Yes. Because babona imisebenzi kaNkulunkulu emkhulu. Amen. Ba witness izinto ezinkulu ezingabonwa inombani abadlule kuzo. Sidlule ezintweni
ezinzima njalo. Verse 24, uthi these see the works of the Lord and his wonders in the deep. They have a reason to praise him. Mhlawumbe ubona izinto ekade zingathinti wena. Lo nyaka ubenzima bazalwane. Izinto esizibona kwi-internet nezinto esibone zehlela abantu. Bekunqunywa abantu umuntu anqunywe enziwe in pieces. Mhlawumbe leyo nto bingayenzekanga emndenini wakho but you saw it. Ukuyibona wakho kusho ukuthi kushuthi bingenzeka nakuwe. Kunabantu abadingekana bashayiswa amatraki kwangabonakala ngisho ukuthi bekubani kwakuyinqubo zabo. Those are the deep things. These ones have seen God. Sifune into enzima eziye zingathinti thina. Kodwa jafethu ukuthi siyibonile even kwi-internet kusho ukuthi nathi besingasehlela. Sinesizathu sokumbonga. Laba baphuluke entweni enkulu Sathana bekade bahlelele zona. Qhubeka ufunda verse 25. Ngokuba wakhuluma wavusa umoya wesiphepho. uNkulunkulu nansi into ayenzile kulaba abantu laba entweni abebebhekene nazo. He commanded and raised a stormy wind which lifted up the waves. Labantu bebesemanzini bazalwane bebesolwandle bemuka namanzi. Izimo lezi esibhekane nazo ku2022 zifaniswa namanzi olwandle. Amen. Lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu into ayenzile ke la ku verse number 24 or verse number 25. uNkulunkulu wabona ukuthi sebengene engozini enzima esidinga yena. Webazalwane khona izinto la ukubona khona sengidinga uNkulunkulu ke la kuphela. Khona imthandazo othi mawuyithandaza ubona ukuthi impendulo yakho na babugumede ngidinga manje. Any delay, any 2-second delay, I'm gone. Labantu ke uNkulunkulu akhuluma ngabo la ku verses number 24 and 25 bebekuleso simo la khona amanzi esesho ukubamboza. Izimo sezisho ukubamboza. Futhi verse 25 sibona uNkulunkulu efike bahlangula. Ngokuba wakhuluma wavusa umoya wesiphepho owaphakamisa amadlambi olwandle. Bakhuphukele ezulwini babuye behlela kuzo izinto. uNkulunkulu uvele wavusa umoya. Amanzi sethe abathatha. uNkulunkulu wavusa umoya wabarescueisha wabathatha waphonsa phezulu. Babonakala bephume emoyeni bengenamnyuki. Athi sabelelayo nama ngazi kuphunyuke kanjani. Kona ngelini impela enkingeni kodwa ngazi kuphunyuke kanjani. Kona ngeke ngafike embhedeni lokugula kodwa ngazi kuphunyuke kanjani. Kona ngeke ngahlala ngingasebenzi isikhathi eside kodwa ngazi ukuthi bengidlala. Bengaceli kubantu kodwa uNkulunkulu saw me through. Abantu bebeza kimi ngathi mnotho ungenalutho. Ngokuba bamele ukumdumisa. Asiqedeni bazalwane. Verse 26 again. Umphefumulo wancibilika ngosizi. Bayenda bategezela njengodakiweyo. Konke ukuhlakanipha kwabo kwagwinywa. Sebephuma esimweni. Abanye babo bebengakwazi ngisho ukuhamba. Betengezela njengabantu abadakiwe. Bemangele bedidekile ukuthi inkosi ngiphume kanjani kulento. Ngiphume ngenamyuco. Hallelujah. Verses number 28. Base bekhala uJehova ehluphekeni kwabo. Wabakhulula ezinsizini zabo. Verse 29. Wathulisa isiphepho kwaze kwaba ngokuthula. Wathula namadlambi olwandle. Yeah, qhubeka. Base bethokoza ngokuba kwaba ngokuthula. Wabaholela ethakwini lokufisa kwabo. Verses 32 usukhuluma nathi sonke ke manje ehlulekile izimo. Verses number 32 cela simeni ngenyawo zethu. Let them carry on asema. Let them exalt him also in the congregation. Nansi kufanele bayenze ke manje. Funda verses number 32. Verse 32. Mabaphakamise mabandla
ebandleni mabaphakamise ebandleni labantu bamdumise emhlanganweni wamalunga. We must lift him up. Sonke bazalwane, we must exalt God. The Bible, let them exalt him also in their congregation of the people and praise him in the assembly of the elders. Ngoba wenzeni, he turned rivers into wilderness. Uphendula imfula wayenza yaba ugwadule. Wenzeni uphendula imfula yaba ugwadule. Lezi zinto ebeziza kuwe uNkulunkulu wayiqeda, wayishintsha. Sinesizathu sokumbonga. Let them give thanks to him. Can we all close our eyes?